Hello. Amen, haleluya mboma. Sawubona ba. Ya kunjani? Phela baba singazwa yini? Ukhona. Ezakini ubanda. Hayi uvale inxeba mkhulu, uvale inxeba. Ubani inqebo uba yini khona lokho? Oh. Hayi baba usikhumbuze indodana yakho usikhumbuze yebo. Oh. Oye zena kulo maskandi ngifika amakhaya. Ya wenze njani? Hayi bekukhona into encane nje bengisayacela ukuyixoxa nomkhulu. Khuluma. Yebo mkhulu, hayi bengithi angisho ukuthi mkhulu lapha esontweni la ngisonta khona kunenye inkosazana engiyibonile mkhulu, kusho ukuthi saxoxa ngendlela sixoxa ngayo savumelana, kodwa yasithi icela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyovela kubo mkhulu. Manje bengicela ukuthi umkhulu mhlambe yathi ukungibhekela lapha izilwane ezine esibayeni sikamkhulu. Oh ufuna ukwenze njani? Ufuna ukuthenga mbala noma uyalokhu unjawo? Ufuna usizo noma ufuna ukuthenga? Hayi angicela ukudayiselwa mkhulu, angicela ukudayiselwa, bengicela ukuthi umkhulu angisize usizo lolu bengicela kumkhulu. Hayi, lalela ngombana abani mina lapha esontweni manisonto nenye ithi ngiphakamisela amehlweni phezulu, usizo lolu ngilivale phezulu, angikho njalo. Ngimela ikhaya nami ngangibikela ubaba uma nginenkinga ngoba namanje ukuthi uma kunenkinga ngihambe ngemsaba ngizise impepho ngikhulume naye. Uzofanda umfana wami ukuphakamisela amahla akho phezulu uma ungabe ufuna usizo. Yini mhlawumbe ufuna ukudayisela, ngabe ngizokudayisela lodana. Mfana hayi. Kasokudlala akudlala lapha mfana kudlala. Hayi ulungile mfana phakamisela amahla akho phezulu ukwazi ukuthi uthole usizo mfana wami. Ndodana. Ya. Uma udlala ingane lapha ngamlali uma befuna usizo bese yibuya lapha hayi khona. Hey. Mathula. Mboma usakhona ba? Kolo. Khahla. Awu. Madaba.